Igama lami Mfundi Wilfred Sibaya, District Director, Department of Education, Ugu District. Ukusula namhlanje sibekele ukuthi sizobonga. Kahle kahle sizokhuleka sibonga uNkulunkulu usipha impilo, usipha ukusebenza ukuthi masikhuluma abantu basizwe nabo sibezwe nokubambisana okukhona eminyangweni kwi-district nakwi-province nakuzwelonke, nendlela abasixhasa ngayo ezabasebenzi abaxhasa ngayo nathi sixhasa ngayo o-principal nothisha esikoleni, nanokuthi umphakathi wasogwini nawo uwazi ukusilekelela kusizwe masikhuluma nathi futhi siwuzwe mawukhuluma. So ngamanye amazwi sizobonga ngoba lezi zinto lezo izinto ezincane ezibalulekile ukuthi ukhulume, ubonge, ukhulume nomunye akhulume, ngoba umuntu uma ekhuluma nomunye ekhuluma bagcine bezwene bevumelene. Ngamanye amazwi imiphumela esiyibonile noma siyibalulekile ngoba vele umsebenzi wethu ukukhiqiza ama-results amahle. Umsebenzi wethu kuphela okubalulekile ukuthi sazi ukuthi umkhuleko esifundiswe emakhaya kithi, umkhuleko nje is a key kunoma yiphi into ofuna ukuyenza emhlabeni. Ngoba noma uzokhuluma nomuntu kufanele ukukhuleka ukuthi akuzwe ukuthi uthini. Uma uzoxazulula inkinga kufanele ukukhuleka ukuthi icela le nkinga ixazululeke, ukuthi noma ngiyibeka lo engikhuluma naye ayizwe, naye bebeka inkinga kumina ngizwe. Ngamanye amazwi izikhulu lezi ezindala oDr Mbukazi, obaba uGumede, abanye sebathatha umhlalaphansi abaningi oDr Mfana noMthula abaqhamuka nawo kwini, badlale indima enkulu. They laid a very strong foundation for where we are today. Sesibe neminyaka emihlanu saqala saba number 2 sisuka number 6 kwi-province yaKwaZulu Natal. Sase sidonsa-ke sesineminyaka emine silele number 1 so number 8 kuzwelonke. Sisanda nje ukuphokeliswa kuzwelonke ngo-100,000. Basithengela-ke amakhompyutha, ama-laptop ama-officials osebenza. So ngamanye amazwi zonke lezo zinto lezo zithi nakho uNkulunkulu asibusise ngakho. Sisithi-ke sizobonga, uma sibonga-ke sibiza abantu sebathatha umhlalaphansi ethi yibo abaqala indlela nosibhedlela indima yabo. Ngamanye amazwi sisho njalo our sister departments, umasipala wasogwini, i-OAS, OSS, uchampion wethu uMkhoza, nazo zonke ezinye iy'nhlaka ezikhona zahulumeni esibonga. Yilokho sizokwenza namhlanje. Mhlawumbe baba, ukusivezela yini imfihlo yakho, imfihlo ukuthi uyenze kahle kanje, nezinye iy'fundo lezi afisa ukuthi ziphase kahle kanje, yini imfihlo? Mhlawumbe kubeka umzali, kubeka uthisha, kulekelelwane, ungabe yini imfihlo? I think into crucial i-communication. Yibona i-communication. Umuntu kufuneka azi ukuthi uma usho le nto uyisholani, uma uthi akayiyeke le nto ayenzayo uyisholani, ayi-understand, uyibeke futhi ngetone yakhona, ungabi nayo. Ngoba omunye umuntu uyenze into wena ucabanga ukuthi kanti it's because niqhamuka kuma-different backgrounds. Sineminyango la yabafowethu kade besendiya, bamhlophe, sibuya kwaZulu, khona baka-DT. Kufuneka uqonde ukuthi yonke la bantu babuya kwe-environment eyahlukene. So it's important into ye-communication. Ngisho uhulumeni uqonde, uhulumeni if ukuthi senza le nto siyenzela ukuthi, and enye participation yabantu ibalulekile ukuthi balalele nabo balalele, ngoba that's the only way you can succeed in life. If you don't communicate, if you don't listen, then what's the problem? So basically that's the secret. But on top of everything, it's a question of prayer. Usatan is everywhere. Amadimoni are everywhere. Abanye abantu baduka endleleni bengaqondile because so many things abahlangana nazo.